lapho ngingafaka isixoliso ukuthi ngiyaxolisa kuwukuthi ngeke ngize ngihlukane naye. Xolisa kanjani ngoba phela manje uthi ngewuhlukane naye shothi awuxolisi phela. Inkinga angithi njobe uyahlale lapha kwami ngimenzela yonke into right, nemoto uhamba ngayo imina, yonke impilo uyayazi, wena uyaziyo. Uyabona njengoba yabona njengoba vele futhi wena usafunda, angithi vele yena akanayo imali uyithatha kumina vele. Angidingi mina imali yakho, ngifuna Njengoba unjena nje esikoleni ikuphi la uhamba khona, imali yami vele. No, angidingi imali yakho mina. Angithi wena wazi ukuthi bekuyimali yami leyo, mina ngiyakutshela. Angazi ukuthi bekuyimali yakho. Angidingi imali yakho mina, ngifuna indoda yami, ngifuna ukuthi uyiye. Angazi kusho kwa wena vele kwakuthi ngize ngimvumela ukuthi athi woza uzongisiza, kwalokho vele kwaba yiphutha ukuthi ufike emzini wami. No, iphutha la ukuthi uqashe indoda yami bese uyayifuna. Ngiyanibingelela lonke ababukeli be-Black Life TV kuphi nakuphi la kufika khona lo mbukiso. Igama lami nginguStufu Dladla Ngamandla. Le show le sibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So usisi wami lo siduzo kwami njengamanje chaza kabanzi njengoba ehleli nami la ukuthi khona into angayi-understand kahle ngomuntu wakhe emuva nje esizoyithola futhi kungesikhathi esingakanani kusuka manje, kodwa ke uzokasilandise ukuthi ubani ubuya kuphi and udinga ukuthi asizakala ngani njengoba ela ekhaya namhlanje. Ngicela ukuthi simuze ukuthi ingabe usiphathele ini. Sawubona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Umabalo esihleli naye? Masibiya. Masibiya. So to be. Okay. Ubuya kuphi ngokuhlala? Ngibuya eMpumalanga. All right. Ufike nini Paula? Natal. Uze ngesikolo? Yebo ngiyafunda. Ngiyasebenza futhi. Oh okay. Ngicela sivele nje sihlala odabeni ungitshela ukuthi yini le ungase understand kahle ngoperson wakho le odinga ukuthi uyizwe kungesikhathi singakanani suka manje. Okay. Umuntu ofuna ngiyafunda nama weekend ngiyasebenza. Yes. Khona into engibambile. Ngiyaklina lapho. So okay, ngiyaklina lapho nginesoka futhi. Khona ngaphakathi la uklina khona? Yebo. All right. Usikile. Yes, so isoka lami lenza ingadi, maintenance, liyanilungisela nje la sesiloya ngisebenzelayo. Okay. Sisi uyazi ke vele ukuthi ubhuti lo umuntu wami. So kwenzeka ngafika kanye weekend, ngaklina ngangena ekamereni la sisi. Ngafica ama-ande indoda yami. Hawu. Khona ekamereni? Yebo, kodwa. Mhlambe ngabe izinto ezifihlakela kangaka zifunane endlini kamama umsebenzelayo. Qale lapho inkinga ke. Okay, fine ngawathola kama-anda. Okay, ngahamba ngathula ngabona nje ukuthi kodwa hawu. Ama-anda ngafunani because ulo une-room lakhe. Ubona kanjani ukuthi anda umuntu wakho le? Phela imbobo lepho uyayazi le. Hawa, indoda yami ke phela le uyayibona nje. Okay, kwenzeka ngenye day umuntu wami wangithengela. Okay, kangithi uthengele mina ngisho njalo. Elanjare. Red. Hawu. Ngijabule ngithi hayi shothi le yami ke. Yakhona ngifica khona futhi yabo. Ngitshothi nje yami vele ithengelwe mina obvious phela ngathengela ba. Hawu. Mangithi ekamereni hawu lelanjare bade ngiyibona ekseni ngifika nayi ntambama ngala. Uyibona kuphi ekamereni lamama? Yebo. Futhi sikhishiwe. Khombe ukuthi ngabe ilinganisa ngabenzana ngazi. Useyigqokile. Okay, ngimbuze ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho noMadam yabo. Athi naye kwenza lutho. Madam disjoyleni ngathi manje anda yakho kwenza kanjani ukuthi ngithole ngale because ngabalile nama-anda yakho ukuthi hayi iyona ngempela waphelele. Wathi yena ngazi ke mhlawumbe uMadam thema ecleaner ke wathatha ngathi kanjani kamereni lakhe kanjani because ama-overall akasebenza ngayo ingadi wathola khona nawo. Hawu. Mhlambe ngabe senesikhathi singanani nithandana nobhuti? Sino 2 years. 2 years. And nihlangane mhlambe la nisebenzela khona noma khona la nabuye nahlangana la khona nabizana la? No, khona la sahlangana la khona. Okay. uMadam lo una umnyeni noma mhlambe usingle? No, akasenayo. Wayenayo umkhwenyana. But uthi washona. Usenayo umkhwenyana uLondi nje. Oh, okay. Angizama uku-understand ukuthi ngabe ama-underwears kamuntu wakhe afuna nendlela angikhona uku-understand. Mhlambe uke wamhlalisa phansi umuntu wakho wambuza ukuthi mfethu kanti izinto zakhe ezifihlakele zasemakhosombeni zifunane kamereni kaMadam? Ngambuza athi angazi mhlawumbe uMadam akutshenge iphutha. Into engixaka ngayifica ubone ukuthi le under le ayiwashiwe phela. Ngcolile.
ngabo ekhohle mhlawumbe wakhumula wamqoqela ngazi but nje ibona ukuthi le ingcolile le anda le Umedem uyazi usinina nethelana noma Yes. niyantshontsha uyazi uyazi mhlawumbe ngabe uke wamhlalisa phansi wambuza ukuthi ngithe ngiclean ekamereni lakho mfethu ngathola ama-underwears kabhutiza lo cause uyazi phela sinethelana uke wamhlalisa phansi wambuza no ngisabela umsebenzi wami okay ukuthi mhlambe angase uluze angazi but-ke wena-ke umuntu wakho usamthanda noma njengoba like namhlanje ufuna ukuthi uzothola isiqinisekiso sokuthi kwenzakalani phakathi kwakhe nomedeni wakho uma uyamshiya noma usafisa and usakulangazelela ukuthi uphinde ube naye futhi empilweni yakho kwezothando no ngiyamthanda kakhulu awuziboni hlobana naye no so uma ngabe ethi umedem yes ngiyathandana nomuntu wakho uzobe usuyenzani ngize ngimyeke sho ukuthi umuntu amzomela ukuthi akhethe kuzoyika umsebenzi qhubeke nami okay so uma ngabe kuwukuthi ukhetha wena angisho unaye umqondo ukuthi kungase ulahlekele umsebenzi wakho hayi ukuthi ngiyasho ukuthi uzokulahlekela no but kungase sengiready so njengoba sinenzele inamba yakhe zamile kumfonela akanqabanga ukuthi asijoyine kwishow ukhona njengamanje studio la yes so angazi noma wena ukulungele ukuthi umbone umbuze ube nesibindi ukuthi umbuze umedem wakho ubuso nobuso sengiready ngimlande Yes, ngimlande. right cosilandelani Alright sibabukela lapha emakhaya siphinde sinamukela kuhlelo esibiza ngokuthi umfunani umuntu wami. So ke i-guest yami ayinankinga yokuthi isijoyine njengoba isela kodwa izoke sichazele kamanzi okuningi usisi ongibhalelile afisa ukwazi mayelana no person anaye kwezothando kodwa ke asike sibe zothi ngabe basiphatheleni sabona. Yebo sawubona. Kunjani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila nami. Umabalo uhleli naye? Umamthembu. Mamthembu. Yebo. Alright. Sisi uyamazi? Yebo ngiyamazi. Okay, mhlawumbe ngabe umazi kanjani? Uyaya angisize mangabe kungama weekend. Ekusiza kuphi? Ungisiza kwami. Ekhaya lakho. Yebo. Alright. Mhlawumbe ngabe senesikhathi singakanani ekusiza? Unezinyanga. Unezinyangana nje engisiza kodwa kahle kahle umuntu okuyena ongixhumanise naye ilo wathandana naye. Person wakhe. Yebo. Alright. So njengoba usivashelile kulolu hlelo, ucela ukuthi simxhumanise nawe, usinikeze inamba yakho and udinga ukuthi akhulumisane nawe ubuso nobuso ngoba kuyenzeka ukuthi njengoba ekusiza ekhaya lakho uthola ukuthi ufike ngokuzosiza wena hayi ngeindaba eziningi. So ingakho ekucelile ukuthi icela usijoyine ukuze ezokwazi ukuthi akekho emsebenzini kodwa uzokwazi ukukhulumisana nawe ubuso nobuso. So angazi noma ungazivumela ukuthi usinikeze ithuba ke umlaleli ukuthi kahle kahle ubizeleni uthini kuwena. Hayi ngiyanikeza ithuba. Okay, siyabonga ngicela umchazele. Sawubona madam. Yebo sawubona. Ngize la ngoba kunento engayiqonde enzakalayo. Ngithi uyazi mina ukuthi ngithandana naye uXolani. Yeah. So ngelinga ngifikile ngizosebenza njengenjwayelo. Mangithi ngiyaklina endlini yakho ngafica ama-under wakhe. Yes. Abekwa yini ama-under umuntu wami endlini yakho? Iyona nto obufuna ukuthi sikhulume ngayo leyo ama-underwears. Yes. Ama-underwears abekwa ukuthi ngiyaye ngimfakele izimpahla zakhe emshinini. So mase ngiyikhipha-ke bese ngingena ekamereni lami ngoba imina soyade eyifaka. Kwesinye isikhathi angimbizi ukuthi ayithathe impahla zakhe, kwesinye isikhathi ngiyambiza ukuthi ayithathe. Umwashela ama-underwear? Ngoba kusuke kuyiwashing, kusuke kundawonye konke, hayi ukuthi iwona wodwa. Manje kwenzeka kanjani ukuthi ngifice andingcolile inama-spams? Into ekhona-ke la ngoba uyasazi nawe isitori sami sokuthi ngashonelwa umyeni wami. Manje njengoba angishonela ngiye ngathi ngelinye ilanga ngineke washing ngambona umuntu wakho esemnyango njengenjwayelo. Ngathi mangimbona ngacabanga umuntu wami, umyeni wami. Kwawukuthi-ke ngoba usewashona ngazama ukuthi ngikhulumisane naye. Hayi ukuthi sithandana into eserious. Siyathandana ngoba khona lento le ekumina nawe uyayi-understand. Ngenzela nje ukuthi sidlulise lokho. Ekade ngi-understand mina yini le kwena? And njengoba ngizehlisa ngikhuluma kanje ngoba ngiyazi ukuthi ngenze into e-wrong ukuthi ngithandane nomuntu wakho.
ungazi wena and noba uthuni yangisebenzela. And akayona ngisho akekho ngisho kwisigaba sami ngoba mina ngimdala. Awumthandi. Ngingasho ukuthi angimthandi, ngingasho ukuthi ngiyamthanda ngoba khona lokho esikwenzayo naye. Cha ngisho ngoba phela abafana abaningi. Bekuthiwa mhlawumbe ubudliwe umzwangedwa ubungabafuna abanye abafana abaningi nje. Ingoba sengimbonile ukuthi njengoba around kulula ukuthi ngimbize ngithi cela uzongisiza la endlini afike ugesi unenkinga isitofu sinenkinga uyena umuntu oseduze so ngiyabona ukuthi isikhala sakhe uma ngabe angase angabikho empilweni yami ngizoba nenkinga. Shuthi kahle kahle mina ungithathe njengengane yakho. Ngikuthatha njengengane yami. Kanjani la ndoda yami? Naye nobabili ngithatha njengengane zami kodwa ngenxa yemizwa. Manje umuntu wami akuthengele ilingerie. Why? Ngoba phela niyadlala nini? Ayikho into eniyenzayo. Siyadlala yebo. Kushuthi ukuthi sidlale ngalendlela ubona sengathi ku-serious kodwa akungive ngoba mina ngifuna ukuthi nihlukane. Angifuni ukuchitha umuzi wenu lona ozamayo badala. Uyawuchitha phela. Angifisi kuukuthi ingoba sengize ngayikhomitha mayelana nokulala nje kanjalo. Hayi ukuthi ngifuna ukuthi nihlukane. Thandanani kahle. So mangathi manje ke mina ngiyayiyeka indoda yami ngoba ilala nawe uzokwenza njani? Angazi ukuthi ungenze njani ngoba mina uyazi ukuthi angikho serious naye akekho serious nami. So mangacela ke manje uthi ngicela uyiyeke indoda yami ngoba maningi amadoda ongawathola uthalale nawe. Uma ngase kwenzeke njalo kungakubi enhlizweni yami lokho and njoba vele sengikonile nawe umoya wakho vele uphukile ukuthi mina ngithanda nomuntu wakho wena awazi and ngiyangisebenzela noba u2. Lapho ngingafaka isixoliso ukuthi ngiyaxolisa ukuthi ngeke ngize ngihlukane naye. Xolisa kanjani ngoba phela manje uthi ngeuhlukane naye shothi awuxolisi phela. Inkinga angithi nje bebuya ahlale lapha kwami ngimenzela yonke into right. Nemoto uhamba ngayo imina. Yonke impilo uyayazi wena uyaziyo. Uyabona nje ngoba futhi yabona nje ngoba vele futhi wena usafunda. Angithi vele yena akanayo imali. Imali uyithatha kumina vele. Angidingi mina imali yakho. Unjengoba unjena nje esikoleni ikuphi la uhamba khona imali yami vele. No angidingi imali yakho mina. Angithi wena wazi ukuthi bekuyimali yami leyo mina ngiyakutshela. Angazi ukuthi bekuyimali yakho. Angidingi imali yakho mina ngifuna indoda yami. Ngifuna ukuthi uyiyeke. Angazi kusho kwa wena vele kwakuthi ngize ngimvumela ukuthi athi woza uzongisiza kwalokho vele kwaba yiphutha ukuthi ufike emzini wami. No iphutha la ukuthi uqashe indoda yami bese uyayifuna. Shuthi kahle kahle wena hayi ngoba nakho inkinga ngiyifuna sifunanile nayo angithi vele full time ngakumina angithi full time ngakumina uthe vele kwenzeka kanjalo ngimhalela kanti vele naye vele uyangifuna uyakufuna uthe wena ayikho lento yini shuthi kahle kahle niyadlana ayikho into serious manje usefune wena uyangifuna ke ngoba into zami uyayifuna yabona njengoba into zami ezisebenzisa uyangifuna. Shuthi uzomela nihlukane phela or uzoyeka umsebenzi. Hayi uma ukuthi nizobe senikwazi ukuthi ni-afford engawuyeka umsebenzi. Kodwa wena sizophinde sibonane. No, kahle manje wena uthatha iadvantage yokuthi thina sinalutho wena unotho. Angithatha advantage. Angifuni nje ukuthi sisebenzise lelo gama. Kuukuthi ingoba vele aninalutho. Wena unotho. So uthatha iadvantage kahle kahle. Aninakho. Mina onisizayo kahle kahle. No, uzoyeka umsebenzi. Mese niphila ngani? Khona uzobona kahle le ndoda yami. Nizophila ngani? Sengathi le ndoda yakho ngithi. Nizophila ngani ngoba wena muye esikoleni ufika ngemoto. Angithi uyena ufika kushiya ngemoto eyami leyo moto uyakwazi. Angizogibela lapha ngiyawuthola nesifasi. Ngizogibela ukwazi kahle. Wena sifasi vele kade ukhona hayi ukuthi uqala manje kodwa anikwazanga ukuthi ni. Shothi awuyibulalanga nje indoda yakho? Angizange ngize ngiyibulala. Hayi ngathi wayibulala shame. Imusho kanjalo ngoba umyeni wami washona kabuhlungu. No. Angizange. Awukwazi phela ukuthi ngathi umuntu owayeqashwe indoda yakhe ephila uzolala naye wena. Umuntu abamthatha njengengane yakhe wena uzolala naye kanjani? And njoba ngilube ngehla ngizoze nginyuke. Njoba ngilube ngizehlisa ngoba uyanyuka uyehla kunendaba yazi moya wamphela kanjani. Ngilenzile iphutha yebo kodwa manje nomuntu wakho sisiyathandana ngenza njani? No niyahlukana. Yena uma ukhuluma naye ke ngoba vele wena khona ubusukubona ukuthi uphika mina ngatshelwa kanjani umuntu omdala kanje akajona eqala enza lokho akwenza wayengabona singimdala nesebenzisa khona condom akukona kwakho lokho okwami phela sesiyami le uma singayisebenzisa uzokwenza njani uzomiyeka umiyekele mina right ngeke ngize ngimiyeke uzokuyeka yena
Ngeke ngize ngiyeke indoda yami ngiyekela wena. Uma usuthola Wena hamba ukuthi ufuna amakhehla asisebenzisi, ajole nawe uyeke indoda yami. angeke ngize ngikwazi ukuya emakhehleni la Uzoyiyeka ngikhona ke. ku-right. Uzoyiyeka-ke. Hayi angiboni ukuthi kuzoba right ukuthi ngiyiyeke mina Ngobani? kube ngokuthi nizosizwa Shuthi kahle kahle wena uxolisi la uyangidelela nizosizwa nje. yini. Shuthi uyangidelela ngoba nginalutho ngiyingane futhi. Ngiyaxolisa ngiyazehlisa No, kodwa xolisa. nami ukuthi sengize inhliziyo yami isizeyavuleka. No, mawuxolisa uzoyeka indoda yami. Shuthi thina sobabili-ke soqhubeka njengoba kade kunjalo. Ngisho kanjani nale ndoda edla wena? Yabo njengoba kade kuvele kunjalo wena usutholile wakwazi ukuthi uthule nalento uzoqhubeka futhi uthule No, naye kube ngazi ukuthi vele akaze kwenzeke ngikwazi. lutho ngoba Angikaze vele ngithule, mina bengisayihlazile. sengize ngayitshela ukuthi ngithandana naye. Hayi nizomyeka sisi. Yazi bengithi uyazehlisa bengithi uyayithoba. Bengihlonipha futhi ngoba umdala kunami. Kodwa manje kubuya ngathi uthatha advantage ukuthi ngimncane. Kanti namanje ngiyayithoba. No, uyithoba. Ukuthi indlela ongizela ngayo uyakhohlwa ukuthi ukuphi la ukhona ufike kanjani. Noma ngathiwa ngiyephi ngifike kanjani ngi-right. Ngizosurvive ungekho. Nemalini. Shuthi kahle phela shuthi indoda yami yakuthengisela phela. Hayi noma ungakubiza kanjani. Noma ngabe lokho ukubona kufanele kube kanjani kodwa mina engikwazi ukuthi into yethu Uyahlukana yini indoda yami noma uhlukana nayo? Ayi angifuni ukuphendula Enze njani ayeke umsebenzi? ngihlukana ngoba kusasa lokho kusayo ngimdinga futhi engisebenzele. Uzoyeka umsebenzi niqashe omunye umuntu. Hayi uma ukuthi wena nizovumelana naye kanjalo sizobona ke. Hayi kunisizayo shame ngoba leya yami indoda. Ukwazi lokho noma ulele ebusuku ukukhumbula ukuthi indoda yami. Ngiyakuzwa. Mhlambe mangase ngibuze ningangivumela ukuthi simfonele uXolani ukuchecka nje ukuthi yena uzizwa kanjani ngayo yonke lento le. Hayi angazi ke noma ngafonelwa yini. Angazi kuyena. Ofuna Khetha? Yebo. Mina cacisa ukuthi ufuna ba. Ngoba ngeke ngize ngishare nogogo ngaka mina indoda yami ngeke. Ugogo nezinto. Ngeke ngizingo anginendaba ukuthi unani. Inkinga ugogo. Anginendaba ukuthi unani. Nginendaba naleyo nto. Kodwa akafonela decide manje and uyawuyeka nomsebenzi. Kanti kuzoba buhlungu mase khetha loyo gogo futhi. Ngeke azakhetha ngeke. Ngeke. Unesha ngana nizokhetha wena? Ingoba ngiyazi ukuthi thina mase nayi kwenzakalani. Soba u2. Mase soba u2 ngiyazi ukuthi kwenzakalani. Noma ethandana nayo intombi yakhe. Nami angifuni bahlukane kodwa ngiyazi ukuthi uzongikhetha nami. Shithi ukhuluma ngami phela manje nawe wazi kanjani ukuthi thina sine kamareni? Kodwa ngiyazi ukuthi uzongikhetha. Shuthi uzosikhetha nje soba u2 njengoba vele kade kunjalo. Ngeke nje. Ngeke nje ngishare nawe. Shuthi wena ufuna isithembu phela. Hayi akumina kufuna isithembu. Hayi ngeke ziyenzeke. Akabizwe ke yena ke mase yacacisa. Hayi ngcono ke asikhethele sibone. Ngicela ukuthi nizosivumela ukuthi sifone. Alright, ngathi basivumela. Ngicela ukuthi ningiphe inamba yakhe uXolani sikwazi ukukhulumisana naye sibone ukuthi kahle kahle yena uzizwa kanjani ngayo yonke lento and ubani umuntu ukuthi afisa ukuthi abe naye inguna phakathi. Ngicela ukuthi sivele simzame uXolani khona at least azokhona ukukhetha ukuthi noma ke ahlamba asitshele ukuthi isitori sakhe ngabe sithini. Waba isibonga Xolani. Dlamini. Hello. Bhuti kunjani? Ngiyaphila ngezokho. Ngiyaphila nami. uXolani Dlamini la ngikhuluma naye. Yebo uyena ngizothi ngikhuluma nozami. Ukhuluma noStufuza la ngamandla Zulu from Black Life TV. Yebo. Unaso isikhathi singakhona ukukhuluma? Yebo singakhuluma sisami. Alright, ngicela ukubuza ngezinto zakho ezi-personal. Kodwa ke ngiyacela ukuthi ube nesineke nami ungiphendule kule mbuzo lo engizobe nginayo ebheke kuwena. Ngiyacela nje. Alright sisami. Okay ngiyabonga. Mhlawumbe ngabe usebenza phi? Ngisebenza eCharleston sisami. Mama phi nendawo? Ngisebenza khona la sisami eCharleston la eMhlanga sisami. Imike. Usebenzela ubani khona eJarden? Sisami umadam wami. Usebenzela umadam wakho? Yebo sisami. Oh alright. Uhlelo esikulalela kulona luthi umfunani umuntu wami. So ngabe uyamazi uNono wakaSibiya?
Yebo sisami ngiyamazi ngabe khona sekwenzile sisami. Hayi ayikho into ongayenzile. Mhlambe ngabe nixhumana kanjani naye, umazi kanjani, uyini kuwena? Unona sisami engakusho ngathi uma wey'ngane zami sesihlalile mina naye isikhathi eside. Oh ningane. Yebo sisami. Okay. Mana-ke uthe kuthina wena wamfaka emsebenzini la usebenza khona eJardini. Yebo Is it sisami yebo sisami umademu wami wayekade ushotela umuntu ongasamklinele endlini. Oh. Amenzele namawashini. Ngase ngacabanga ukuthi ukhona umuntu engihleli naye nje. Kunokuba kube yimina ngimprovide abeney'ngane ngcono naye abenethu aziyiphilisa ngayo. Naye abe matasa ne asize. Alright. Khona-ke into enje phezu kwento enje. uMaSibiya ungibhalelile kuhlelo elithi umfunani umuntu wami. Ngiyasimanga sokuthi akasa-understand ukuthi kwenzakalani phakathi kwakho nomedemu wakho la nisebenzela khona. Ukubalulileke kumina wathi ufice iy'mpahla zakho zangaphansi ekamereni likamedemu wakhe, cause vele uyangena kulona ngesimanga sokuthi fanele akline kulona. So wasesinikeza inamba yamedemu wakhe, samfonela samcela ukuthi akasijoyine azohlala nathi la kwishow ukuze bazokhulumisana ubuso nobuso ngalokho angaka-understand okusho okwenzakalayo. So sike saxoxa sase sifike ekuthenini umedemu ukuvezile ukuthi vele nina niyabandawonye and niyathandana wena naye, and noMaSibiya ubedinga ukwazi ukuthi kahle kahle sithini isitori phakathi kwakho nomedemu wakhe. Akakufihlanga-ke umedemu uthi nina noba u-2 vele nindawonye kwezothando and niyazenza izinto zabantu abakhulile since ashonelwa uphesini wakhe ayekade eshade naye. So manje into abadinga ukuyazi boba u-2 ukuthi wena kahle kahle iliphi iqiniso ozolenza, ubakhetha boba u-2 noma ukhetha oyedwa yini kubona? Yebo sisami. So ngiyacela nje usicacisele njengamanje angeke ngize kufihlele uku-loudspeaker sikuzwa sonke soba u-3 sise-studio. So ngiyacela nje ukhulume iqiniso ukuthi kahle kahle umedemu ufunani kuye nanoma kuMaSibiya-ke ucacise ukuthi usathandani ukuthi nibe ndawonye kwezothando, why unomedemu. Angazi uzochazela bawuyeke but okwamanje okubalulekile sicela ukuthi ke usitshele nje ukuthi ubani umuntu omkhethayo ukuthi ufuna ukuphuma naye, ngoba phela sesize safika la sahlangana soba u-3 e-studio. Yebo sisami ngicela uqale ngikhulume nje iqiniso. Ngicela uqale ngixolise kuMaSibiya ngokuthi le iphume ngale ndlela iphume ngayo. Inomedemu bezivele kukhona okwenzakala kodwa sasifihlile ithembisene ukuthi uMaSibiya ngeke azathi. Hawu, okay. So manje masifihlile nomedemu wami, ngomedemu wami vele kangade ngimtshelile ukuthi medemu ngingenza noma yini efunayo ukuze uMaSibiya athole umsebenzi. Wayekade ngedeme engafuni ukumnikeza umsebenzi, then ngase ngavuma ukuthi ngizothandana kodwa uMaSibiya angatholi ukuthi kukhule kwenzakala phakathi kwami naye. So ungena kubudlelwano nomedemu ngesimanga sokuthi uzamela uMaSibiya? Yebo. Hayi ngoba umthanda umedemu? Hayi ngoba ngimthanda umedemu ngesimanga sokuthi ngangenzela uMaSibiya. Hawu, umedemu uyakwazi lokho ukuthi wawungeva umthanda wawenzela uMaSibiya? Hayi ngangamthandi, uyaqala ukuzwa namhlanje lokho sisho. Ukulaleleke njengamanje. So size safika ekuthenini bayadinga ukwazi ukuthi ubani umuntu ozomkhetha phakathi kwabo, because uMaSibiya ubeke kwacaca ukuthi uma ngabe ukuthi uthi umedemu wakho wena uzokhetha yena, ungamane wena uyeke umsebenzi nokuthi angamele ukuthi wena uqhubeke uphinde nibe ndawonye ninomedemu. Kezwakala mnumzane? Ngiyakuzwa mina sisame ngakusho. Ngeke ngikwazi ukuhluma wey'ngane zami ngishiyela umfazi wenye indoda. Uma wey'ngane zami ngiyamthanda uMaSibiya. Ngila ngikhona nje imisebenzi yamaSibiya. uMaSibiya angikwazi ukumlahla ngimlahlele umuntu engimthole sengimthola nami engingamazi ukuthi uqhamungaphi. Engingakusho ukuthi kumedemu wami, medemu ayikabi, ingaxabani. Ngiyakushiya medemu, ngiyazi ukulahlela uma wey'ngane zami.
ngiyamthanda. Okay, uthini ngesibani sakho? Hayi umsebenzi usengawuthatha uMedema anginankinga. Ngizobona ngenza kanjani njengendoda. Kumele ngivuke ngiphande ngibone ukuthi ngisa kanje ukuze ngikwazi ukuprovide uMasibiya nezingane. Angisho uyayazi ivoice kaMedema? Yebo ngiyayazi. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye ukuze uzobona ukuthi bengingadlali ukuthi ula e-studio. Ngicela umtshele mekuthi uyamshiya kungabe ukuthi besihleba ngaye. Ngicela uvele ukhulumisane naye umtshele nje ukuthi awusayimisele ukuthi uphinde ube naye kwezothando. Qhamabela. Yebo. Ya, ngiyakuzwa yonke into ekhulumayo uthini. Yebo ngithi mina lokho bekuhlanganisile nokuhlanje kuyaphela. Kanjani? Ngeke ngikwazi ukuthi Inkinga-ke ima-ke inkinga njengoba nje ungitshela leyo nto kumanje imoto yami lapho angi-understand ukuthi kuphela kanjani. Yo. imoto yakho ngeke uzoyilanda nginenkinga. Sekufanele kuze mina lapho ngizoyilanda. Sekuyimina efanele azolanda imoto. Ngeke ngikwazi ukulethela ngoba ngazi zokungiplanele ngoba sikwalile. Bese ngithumelele ikhadi nje. Angeke ngize ngithumelele ngayinkabi. Fanele uze sihlale phansi sikhulume njengoba sasikade sikhulumile nasekuqaleni. Manje awukwazi ukuthi mase ngizokuthumelela ngeinkabi engazi ukuthi mhlawumbe khona okwaziyo. Ngathi khona into oyaziyo ngifihlele yona. Hayi akwazi ngizozama ukuthumela namuthi imoto yakhe ihanje. Ngizofika lapho. Futhi ngalawo ma-underwear athola uMasibiya wathatha ngiyakuphi wanike le ndoda ozoyithole. Angekho umuntu engizomthola ngoba mina bese sivumelene nawe ukuthi ngiyakusiza financially ngoba uyazazi ukuthi isimo sakho simi kanjani. Nalowo mawengane zakho kwalaye khona esikoleni uyazi ukuthi bengikusupport kodwa namhlanje usobukisa ngami e-studio phambi kwabantu. Hayi phela vele mina ngifuna ukudla imali kuwena akukho okuningi ngifuna ukuprovide ngezinto ezidinga. Waze wangenza-ke isilima-ke. Waze wangenza isilima wafuna ngikholwa mangakho. Kazi-ke yena uzomqambela mapha amanga. Hayi yena ngeke ngimqambela. Angani ubusukwazile ukwaqamba wathandana nami wamfihlela. Uzoxola kodwa uma wengane zami ukuthi kanjani. Uyakwazi ukuphula inhliziyo yomuntu kodwa-ke. Hayi mina ngizomtshela ukuthi mina nawe besinalane nje ngoba bengifuna imali hayi ke. Ngaze ngayisilima ngimdala. Waze wangenza isilima. Phela kwakufanele ukuthi ngikwenze Medema isilima ngoba phela ngangifuna nento engiyifuna ukuze nawe uzotshela ukuthi ngiyakuthanda. Abafana the boys. Siyabonga but Xolani. Yebo. Siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho ebese kudinga sesikutholile. Yebo sisamthatha lokuyibona konke lokho. Ngiyabonga kakhulu. Bye. Yebo ngiyabonga. Bye. How do you feel mawuzwa akhuluma kanje? And uyachaza njengamanje ukuthi imoto uzoyithumela angeke azakhona uyiletha yena. Ngiphelelwa amandla angazi nokuthi ngithini. Ngoba noma ngazi ukuthi ngimdala bengazi ukuthi uzophinda akhethe yini mawengane zakhe ezintweni ezingaka sengimsize kuzona enganalutho. Angazi. Ufila kanjani sesifinyelela ekuthenini acacise ukuthi ukhetha ubani? Ngizongijabulile. Ngimtshelile vele ukuthi uzongikhetha. So ngiyamazi vele umuntu wami uthi uyangithanda. So ngijabulile kakhulu. So what about isibani? Uzophanda njengendoda. Vele bengekasebenza emajardini forever. Uzomsebenza ngcono. And wena uzokwazi ukubheka isibani kwenye indawo? Yes. Or awusezoqhubeka usebenze? No, ngisaqhubeka sengiright. Mbuke lapha ekhaya kuyacaca ngazuthi sifika la siphetha ngokuthi kwenzeke kanje. Ngiyacela ukuthi nawe uma ukuthi khona into ongayi-understand kahle ngoperson othandana naye. Phumela obala. Uyifuna uzuyithole leyo nto leyo because akukho mnandi ukwenziwa ukukhokhomelona umdala. So ungangibhalela kuleyo email address oyibona lapha escreenini. Cela ukuthi ungakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare. Mina ngiyithanda kakhulu. Bye. Is the Black Life TV.